Yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi umtimantu mabuyu bambolunye uhlase upodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa. West, and we are looking for lovers abantu abanomtshelo phakathi and King Ginger Cream de la Cream ufuna ukwenza sure uthela itswayi phakathi uthela iviniga phakathi uthela ichilisi phakathi khona kuzobaba for this summer. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy, it's going bananas, it's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son, welcome Dlamini, and I'm with my boss. Yeah, Leli. Yeah. Leli ngibheka ngalo ke. Kwathiwa senikhuphe ngaleli. Yeah. Leli. eLimpopo bayalazi safika ngalo. eMpumalanga bayalazi safika ngalo. Northwest Province, Klerksdorp, Rustenburg. We were there with this one. Durban. Asifikanga ngayo, but we are coming with this one. Eastern Cape, we won't fly for you. We'll drive this one, and we will be looking for lovers. Take me straight. Mo abajolang thing. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandu mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomtsholo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Kusubile mfethu. Sudana boy kuthiwa uhambe ngena komashonisa udana boy ufuna imali yokuya eNigeria ayo revive icareer. Angazi ke mina. Oh, hayibo umfundisi kanti kunini lo umfundisi emina nalengane. Atrisoza ubabona. Uzokana icathu. Uyambona yini? Umfundisi. Umfundisi uzoba nenkinga. Yazi welcome ngifisa ukuthi kube mhlambe njoba ngenza lo show ngathi mangiyiqala ngangisingile. Yabo engekho uNdlunkulu la ngikhonza khona because nami phela ngikhonza eNdlunkulu yabo. Hayi bengizobahlukanisa labafana. Bengizobahlukanisa mangiqeda lapho laba lezi intombi zabo lezi ngiqukule mina ngikabuleki intombi yomuntu. Ngiqukule mfethu ngitshela ingane ukuthi beletha kuyibabazi ngihambe ngitaze nayo la ila. Yabo. Yeah. Ngeke mhlali. Hawu. Ngitheni kwena ngale khasi? Ngifisa sakudlala. Kwakhala omunye umthaka engangimlethe kule ndawo ngizombonisa. Yikho nje silokhu usuwina nje. Loyiphuma. Sanibona. Njani? Yaphela bhuti mani ngingadini mfethu. Sicela ukubuza mani la. No. Ngisacela ukubuza mfethu. Yes. Asikise sami. So mina igama lami mfethu nguJinja out yami yabo. So ngisuka eSgela mfethu. Sifunda eNgwenya Creative Arts. Yeah, so basikhiphile namakhamera mfethu ukuthi sihambe sibuza abantu imibuzo. So ngiyanibona nebabili and kade sihambe sibheka la akukho umuntu esihlangana naye. So ngisacela nje ukunibuza a few questions bese sikwazi ukubuyela esikoleni nathi. Siyacela nje. Ubani igama sesi? Ulinda, my brother. Nduduzo. Thank you mfethu. Ndu wena no sisilinda nesana? Yebo sethena. Power to that. Ungathi yini mfethu uyithandayo ngumuntu wakho? Umenhliziyo enhle, bathanda ngiphatha kahle. Siphatha kahle. Nawe umphatha kahle. Ngiphatha kahle. Power mfethu. Wena sesilinda ungathi yini uyithandayo ngomtshito wakho? Umuntu right like uzithobile like enginakekela. Oh, ngithanda ukunakekela. Yeah. Hawu danko. So siswami, I want to know from you. Ungabe uthandana no bani konje bafo? Unduduzo. Uthandana noNduduzo kuphela noma mhlawumbe ukhona omunye umuntu othandana? Uthandana naye one. Ayi-one ne. Uyamthemba? Yeah, ngiyamthemba. Wena uyasithemba? Kakhulu. Oh nice. My brother, uthandana noma isister kuphela noma mhlawumbe nawe umpintshisile nje? Ngithandana naye. Uthandana naye kuphela and ngiyamthemba 100%. 100. Ukhona nomunye umuntu othandana naye? Akekho. Awu njaya ikhona input wami into ofisa ukuyixolisela ku my sister nje noma ngabe wayenza but lokho uyasho ukuthi yazi lento mangingayikhipha ngikakhululeka bese. Hayi.
Ayikho. Ayikho my brother. Usho? Ayikho. Ngangidakiwe bethu. Ngiyayisho manje lento ngangidakiwe. Ngahlangana noLindelo. Ngithi yamkhumbula uLindelo. Yeah. Yeah. Kwakudala kodwa. Kwakudala. Bese siqala ukuthandana naye. Kodwa waphelela lapho. So uyaxolisa. Hayi. Xolisa kahle ibe proper leyo apology. Sithanda. Ya wenza iphutha. Hayi no sister ngoba uyaxolisa akungabi yabona. Ya ngcono ngoba uyayikhipha ne. Ya. At least. But uhappy ukuthi out yakho iyakwazi ukuthi ibe honest nawe. Yeah. Ne. Nokuthi athule Nokuthi into athule. esingizwa ngabantu estradini. It's much more better. Yeah. Ngapha awuthami indoda mfethu. Wena sister ikhona into ofisa ukuyixolisela ku Ntotozo. Ayikho sho. Awukwazi wenze next. Uyena kuphela. Yes. Uyamthanda ne? Kakhulu. Ngicela umuphi akho umtshele ukuthi uyamthanda. You will never know. Awu, efasti kanje ngathi nje ispiti sebullet. Hayi no akunankinga mfethu. Ngoba nathi vele siyaphuthuma kahle nathi besiya ngapha elokhuzaneni siyodlala igolf lapha na eNgwenya Golf Court. Kunento lana esambe siyenza kuthiwa i-loyalty test. I-loyalty test it's whereby sishintshana ngamafoni for 60 seconds njengoba uthi wena uyamthemba umuntu wakho 100% nayo uyakuthemba. So sishintshana ngamafoni for 60 seconds ukuthi a-check efonini yakho ukuthi wena bhuti ufletha nobani. Nawe sister singene efonini yakho a-check ukuthi wena ufletha nobani. Ngathi wena sister awunankinga ngoba ufihli lutho. Nanki. Hayi ngeke trust. Awuntutuzo. Yabona Ntutuzo kumnandi kanjani uqala izinto nge-clean slate. Qala uxolise. Ya, lethe yakho mamazi. Letha mfowethu. Aliqolise before uqala izinto. Yabo manje izinto zakho seyihamba clean uyazi nje ukuthi makuvela bani? Uvela Ntutuzo. Makuvela lo ntombazana kwaba nephutha naye. Ulindelo. Into engekho leyo ngoba usuyiqoliselile. So sesibheka abanye. Sakhuluma ra. Ne? Streets. Showcase uqala iphone yakho sister. Akunankinga. Akunaki. Showcase ngicela ungivulele. Dango. Okay. Awunjaya ngibambela. It's about that time bafethu. Woza ngapha kumina Ntutuzo. Sondela siswamumela. No, what's up? Okay. Mase ngithi type uzotype la. Makuvele igama lakho la ungitshele. Makuvele igama lezinye izinja la ungitshele ngoba leyo mgodo leyo izobe iqoqoda umuntu wakhe ngizothi ngitsini. All right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream Ntwana nje yaseKing Indlovu. We are on WhatsApp right now and we are about to tap the trenders. Thapha lapho I love you. Akushilo namntaka manje ngoba nje uyi short bananas. Yangishaya. Uthini? Nomuntu wami. Awuzwa. Awuyisuka nje bafu. Sekwenze njani khuluma? Yehlisa umoya. Zisuka nje sekuvela bama. Ntokozo bantokozo. Imake pho. Umuntu ngafunda naye lo. Pho why uthi I love you again? Awuyindlela esikhuluma ngayo. No, I love you. Yeah. Ntutuzo. Indlela esikhuluma ngayo. No, I love you. Yeah. Awukhuluma naye. Hayi sister hayi. Asimfonele ke sicheck. Kamfonela. Oh vele. Awu ikhona nathi ayibo. Futhi awutype lapho uthi sex sibone ukuthi ubani igama lelo mfana ulifundi. Ntokozo. Ungitshela ukuthi Ntokozo aveli. Nomfonela lo. Sex in the couch. Yeah vele. Couch. Ima I'm in the couch. Ulelani. I'm in the couch. Ulisana. Car. Ulelani. Ngani ulelani? Ungani? Iyavela nje Ntokozo manje. Couch yakubo. Couch yakuba Ntokozo kantokoza ukhona usofa. Ngiyajula noNtokozo and then what? Hayi. Okay sister Ngicabanga ukuthi hello. Hello. Unicabanga ukuthi ungayosebenza abe emsebenzini bese uzonginikeza 150 mawubheka. Okay ima hayi awuthami ithi ngikutshele mina iqiniso ithi ngikutshele iqiniso Ulezi nje lento. it's awuthami lalela mina awuthami lo mntana ukujwayela kabi yani uthi ngithini Athi ambuka, buka athi am. no ungakwati lengane ukujwayela kabi yeah ayikuthandi La ubheke uzothola sonke. sister Ngathi umsabi nje. Hey yabona kahle phela nawe Ntutuzo ngizotshela welcome akuqukule ehlisa umoya Thetha ngisipotela. hawu uza ngapha sister Ngakulahle wena. okay manje indaba ungangathi ola lo Favor. unimeleni lama Hayi favor. Nesongaza ngithanda Favor lengwenzela yona. Ifavor yani. Favor lento engwenzela yona. Wona ucabanga ukuthi intombazane efana nami ngazoyimaintaina nge150.
Manje waqala wangibhekisisa kahle. Oh, mosebona amakhamera ubona ukuthi ma 150 enginika wona. Ngithi intombazana le inuke kamnandi. So ngicabanga ukuthi le mali nyana yakho lesebenzayo. Awuthami woza lethi phone ingane. Lethi yehlisa umoya. Yehlisa umoya. It's ngitshele. Tshela le ngane ukuthi awusayifuni. Tshela le ngane ukuthi hayi uthi yena akasakuthanda uthi ukwenzela ifavor. Mtshele nawe ukuthi asamfuni. Mtshele nawe ukuthi asamfuni. Uzothi uyangilahla akuthi qindawo nje. Mtshele kodwa awuthami mtshele ngiyacela thana awusamfuni nawe. Awuyinja sa. Yawuyinja. Uyinja. Uyinja. Febe. Isifebe yamtshele. Beba ngeyami. Mtshele. Ithi mina. Ngicela umtshele mfethu. Musu ukuqosha amatshe mtshele. Mtshele musu ukuhlelwa ile ngane le. Ukujwayela kabi lo. Uthi ukwenzela ifavor njengoba ni. Favor. Wenzela ifavor mina. Uthola kuhleli ngicela ifavor kimi. Hello. Emtutuzi. Favor go. Emtutuzi. Uyakhumbula ukuthi mina khathi ngifika la ukuthi wena ubugramp uwenza ngathi mina ngumuntu wrong ngiyanidisturb. Uyabo usengisize kanjani? Tshela le ngane usayifuni le. Jwayela kabi le ngane le. Wenzela ifavor. With pleasure. Favor. Lahla. Sokunesikhathi esingana njalo nontokozo. Bekuyifavor le Yes, bra. wena sister ujwayela kabi my brother wena and kube bekuyimina ngikutshele mhlawumbe ngiyintombazane ngabe usedustini ngikorobha ngawe manje ngiyakutshela mina ngiyawazi amantombazana njengami Khona futhi. Stage ayenzela izilwane. ngeke bengengiboshwe ngoba bengizobe ngiyintombazane Sazi. okay kodwa delela wena Ngidelela ngani? buka enye out ukuthi usekukwate kanjani yabo nje out yami into ezokusiza hlala phansi mfundisi yabona out yami ngikutshele mina iyodwa into ongayenza mlahle mtshele ukuthi awusamfuni lo Awuyinja wena. uyinja Ngizophuma awukahle Beka mina sila. awukahle ukulwa phuma usenzini ngizopheka wena. uthi ukwenzela ifavor Sila. Hamba ngama levels. Wena nje awukho nase level. so wena sister akwazi umthande vele my brother futhi Level inami awukho futhi. Angikho. Ukuthanda Jwayela kabi. ngihamba kodwa uyabona ke leyo nabo ngenzela yona ile ngekho. mfethu ngaba uyizwa yonke lento ukutshela lengane ukuthi awuyifuni Ile ngekho. yehlisa umoya out yami yehlisa umoya mina yehlisa mfoni yakho ya Danko. Sibonele. out yami yabona nje noma yini azoyibona la ungabusaba nandaba ivule abone naye mase vele usamfuna ngithi Hayi fuseke yakho. good ya Awungithusi mina. bamba and the sister leyo phone uzoyibamba kahle Ngihamba kahle. ukahle wena uthi ngitshela ukuthi awusamfuni khona ungeke ulwiswe ifavor hawu ya wenzela wena sister ayazi uzotype la mase ngithi type makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba lezo ifebe yizo zobe iguquta umuntu wakho awuthami sorry mfethu lengane kujwayela kabi le lo yeah type lapha uthi I love you cha sister wazomjwayela kabi umfundisi Vela mina. Phela udelete lapho utype uthi I miss you faka iheart red. Shesh. Vela mina. Awuthi. Uthi uyangimosha lenga. Mtutu. Ayikho into engayenzeli. Tutuzi mfethu. Nangu umuntu ekufanele ngabe ngimgavuna hayi wena. Type lapho uthi sex. Unokuyicela sex kuwena lo. Or wena nokuyi yazi sister wena yazi ngiyakuhlalela ngeintuku wena yazi. Ukube ngiyintombazane. Yibi ngivela iPhone nakhe. Cha uyamdelele wenzeni lo bhuti lona njengoba umenza kanje. Yo. Ngikhathele nje hayi. Okay type uthi money. Beni right la ngifika nihleka nobabili la. Vela mina. Ngicela ungidilithela lapho ufakele emoji brinjol, ufakele emoji benches, ufakele lamandla nje qhwa, hlala phansi mfundisi, hlala phansi. Thandaza mfethu, the only thing you need to do pray. Vela mina. Sela mni favor wena. Uthi ukwenzela ifavor lokujwayela ngithenga. Velayo. Tshela lokho asamfundo ukujwayela kabi. Favor sentomazi. Yeah. Yini angakwenzela yona sifebe? Uthi ukujwayela kabi lo mfethu. Methenwa kwena. Ujwayela kabi. Si ang ngintombazana bhuti vele ngizindwele ngifaka ama-weave ngibogela ngifaka amazipho ngibukeke. Why ungayosebenza? Ulokhu why ungayosebenza? Kwenzele lezo zinto lezo. Ukwenzele leyo nto leyo. Ukwenzele leyo. Athola uLazaro ungenatwa ungakhohlwa. Ukuze ube nje ngenqaba. Yakho. Ekabani? Ungenzele. Ucabanga ukuthi usebenza khona bhuti faka obani? Ngenzele. Ufaka untokozo wena. Wena kulo msebenzi osebenza kuwona. Danko. Unje ngenqabani wena. Ungazongiphaphi. Kanti mfundisi ufakwe uye futhi. Hayibo. Faka untokozo. Mina ngayifakela CV angazi. Ucabanga ukuthi iCV yakho ngayithatha ngayisaphi? Khuluma ngani? Ucabanga ukuthi iCV yakho ngayithatha ngayisaphi? Hayi wena.
ungalinge Type lapha. ini hayi wena uyangiphaphela yo Type lapha uthi come outside. Uyawudlala Facebook bhuti? Angidlali. Awuyidlali leyo nto ne? Uyawudlala Facebook, Instagram. Hayi. une WhatsApp qha empilweni iyokuphela into anayo iyo nje qha into ayazi ngoba nje eyiqaba unje qaba Yazi sister bese. noma ngaze kuthiwa even noma ebusuku sisalala nje into eyi1 nje ethe ula into eyi1 awunje awukwazi ukujabulisa umuntu Awuthami mtshele lokuthi uyinja. Ungaphinde. Awuthami mtshele lokuthi uyinja. Ngiyakutshela mfethu ngicela umtshele. Musuke ematsheni hey mtshele ukuthi uyinja mfethu okungona. Awuthami. Awuthami. Mfethu mtshele ukuthi uyinja. Mtshele Thola futhi. Yabona sister. Tsek. Ya, tsek. No. Sengiyamfayithela ngiyamlwela. Ngiyamlwela ngoba wena umdelele kakhulu. ngani Lezi zinto eyishoyo. intombazana Why ungakhulumi mina? Nginfica enimile la. Sesifaya Nginfica enimile la. Pho umeleni naye? Ngizwami phela intombazana nginamanido wami nami Robe nimeleni lana benikhulumani lana ngoba beni right kwafika mina wena usuya behave manje. bekumele ngithini kuye bekumele ngithini Awunenhliziyo. Ngabe bekuthiwa naye zange aze aphaphe ngabe le ndaba ayitholanga so ukhetha ukungiphaphela ngisi ayitholile uzohlale nje We. uhlale nje eyilento ayiyona We. awunabasikhasisayo Sister awun. Yabona kube bengintombazane. ozoyenza njani namanje ukulingene ngenxe isitiki esikhulu kakhulu Ayish welcome ngicela ube ngapha. Yabona kodwa kube bengintombazane. uzenza njani bozenza njani angikweqela isitiki esikhulu kakhulu thina sithi Yabona kodwa kube bengintombazane. ozenza njani angikwenqeni isitiki esikhulu kakhulu sikhulu kakhulu nje isitiki angikwenqeni naye nje wazi kahle nje ukuthi hayi ngiyakhahaza ngiyashaya iyazi nje kahle Uyangazi mina. noma ngaze kuthiwa ngikwazi futhi Mina uyangazi mina. angikwenqeni futhi angikwenqeni awungithusi anginala kusihle futhi nakancane Uyangazi mina. ngisho noma nje bengakwazi ngitshela Awungisabi mina. kabi Asambe welcome hayi ngizoseke imlimaza. uzolimaza ba Bo manje wena usufuna hawu. Ha. Nami umuntu engiphatha. Ngokulimaza wena. limaza ba Ngizokulimaza mina. ani Uyosindela welcome ngoba la. akabelele isitiki esikhulu Yisapi Mike? ngithi isitiki esikhulu Uyosindela akamelele kwana bhuti welcome sime la mntana wesithu ukuthi ngingashaya amantombazane ngithe uzongibophisa. Bengigoqoza siswami, bengizogorobha ngawe la phansi. awuqalise bebhuti Uyosindela welcome. Kahle mfethu nawe mfethu umhlokhu ngilahla phambi kwale ngane lena mfethu. Bengizokugaqaza mina siswami hey. Bengizokugaqaza mntakama yezwa. Bengizogravaza mina. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. andile ngomunye umfana nje mistake